Siyabingelela bogogo nomkhulu kusewuyena udokotela lo umfana omncane kodwa omkhulu ngemisebenzi yakhe le inyanga enkulu le phansi empangeni uma ngabe mina ngithi ngimkhulu phambi komuntu esuke efike lapha esigodlweni sizomlekelela ngalokho esimlekelela ngakho bogogo nomkhulu siyagcizelela la ukuthi ngenyanga ezayo kusukela ngomhla ka-3 January kuzobe kugezwa abantu abafuna ukuyofuna imisebenzi abathi mkhulu ngiyofuna umsebenzi uzongilekelela ngani ungahambi uyofuna umsebenzi uzithici kade usekhaya uDisemba nani gcwele yonke inyimfinyimfi zabantu ngabenza izinto zabo ungahambi kumfimfa la uyobushiya iCV ukuthisha omkhulu umfimfa unethunzi elimnyama woza sikugeze uJanuary nje wonke sobe sidila kakhulu nabantu abayofuna umsebenzi labo bantu ke sizobe sibageza uphatha u1 liter wobisi amaqanda awu6 impepho emhlophe unkondlwane umcako omhlophe amakhandlela elimhlophe eliyellow eliblue uma kungukuthi khona engikushiyayo ngibhalile ilist yalezo zinto ngalena ekhasini lami lika Facebook my Facebook page mkhulu Khoza Dr TLB bhali lapho esiphathela umnikelo ka200 akekho sizomposela ngisho ngathi usuka eCape Town ngisho ngathi usuka phesheya usiphathi uzala sizokuthinta ngalezi zandla sikugeze uzobugezwa yithina sikugeze sikufaka inhlanga sikucabela ukuthi uhambe uyofuna umsebenzi kunohlanga nje uzulithola kuwo lo mnikelo ka200 sizobe sikwenzela konke lo msebenzi lona sizobe siwenza njalo ngoJanuary mhlambe sekungalokho kunyuka ama prizes ke kancane kodwa nje iprize yomuntu ongasebenzi yokuthi uyofuna umsebenzi uzosiphathela umnikelo ka200 bekuyisimemezelo nje bogogo nomkhulu bese sidlulisa kusolo mhla ka3 January kuyale kunezinye ke izinsuku ngosuku lwangesabatha angisebenzi ngosuku lwangesabatha angisebenzi kunolunye usuku futhi noma ezinye izinsuku uzothola ukuthi angikho ngazo ngisemhlanganweni luyaphuma uhambo luyaphuma ke ngikhipha isigqoko cishe ngamemeza igama elikhulu ngifaka isigqoko luyaphuma unyazi lwezulu angazi idate nini isuke seyimemezela uyayazi umnikazi luyaphuma kunyazi luyetyabeni enkulu eKhenana siyolanda izinto zethu siyolanda inhlahla siyabuya lapho siyogeza ebuhleni siyogeza abadala yonke into kubuye lapho isikhanya ngilana ke bogogo nomkhulu leli ikhaya leli basetshenzwa abantu la ekhaya bayasetshenzwa kakhulu abantu olise kuleyo ndawo musu ukhuluma isikhathi eside phela bogogo nomkhulu khona into engifuna ukukhuluma ngayo izizwe zokuhlola lapha ekhaya izizwe zokuhlola abantu siyabafaka bekwazi ukuhlola lapha ekhaya sikufaka izizwe ukwazi ukuhlola izizwe ke lapha ekhaya uma sikufaka kufuneka ukuthi into yakho siyilumbanise siyihlanganise nehlozi lakho usikusebenze ngokwehlozi lakho ihlozi ke bese siligeze ngegobongo siqale sikuhlambulule uma sizokufaka izizwe kuleli ekhaya sikuhlambulule bese kuba ekhane sikhuluma indaba ukuthi sekumele sikujikijele izizwe ke manje zokuhlola okay abantu baye bethi mkhuba lezi zinto nani kunezinto yebo kuyimkhuba abantu baqala into ebebeyibanga ukusondelana nenkosi
ubungeke usondelane nenkosi, ubungeke ube mdibi namabutho amakhulu amakhosi, ungalidlanga igobo, ungagezwanga ngembuzi nenyongo uzalwa, wangangena emkhakheni wani ukuthi wenze ube strong, ugeza abantu abadala abafele ey'mpini ngegobongo, ebese ugcatshwe ngezinto ey'thile lifakwe emalungeni, bese kubonakala ukuthi wena khona into okufanele ukwazi ukuyenza. Uyabo, uma uzokuthiwa umuntu uvele wathi hhayi impethile kunempi ezayo, uyigcabile leyo nto yayisuka isegazini. Uyabo, izimpi lezi ezayichelwa nansi enye yayichelwa umfokangobe eyasesandlwana iyolwa lapha enquthu kuthiwa yachelwa kwaze kwasa, yafika yachelwa futhi siyofika kuphi na laphayana enquthu. Yalwa usuku olulodwa olwalishiwe inkosi uCetshwayo, yathi itshelo somtsewu, yathi mina ngiyola usuku olulodwa amabutho amanganganabo uboya benkomo benkabe emhlophe. Yalwa usuku olulodwa, kodwa izithathu 6 months nje ngoba base bezuma laba abamhlophe, base beqhamuka izulu 6 months nje. Ingakho ngeke ngithi mina uma sikusebenzela umuthi awunaso isikhathi esikalwayo, umuthi uzenzela wona inina umlingo wawo. Ngakutshela mina ukuthi hhayi isikhathi esingaka, awubheke isikhathi esingaka, ebese kuqhamuka ezinye izinto zizume zikujume into yakhe isisebenzile, bese ujunywa ezinye izinto ezisadinga ukuthi ke silwe siqhubeke nazo lezo zinto lezo. Uyabo, umsebenzi wogogo nomkhulu wezizwe usebenza ekuthenini ukwazi ukuzwa ngisho isitha sakho. Ingakho mina kuyothi umuntu ethi uyafona noma ethi uyangi-WhatsApp, ngeke ngibuke ngithi ongifonela lowo muntu lo mase ngithe ongifonela kukancane ukuthi engifonele isigebengu leso, kusuke ngivele ukuthi yazi ngivele ukuthi ngagcatshwa ngenye into, ngagcatshwa ngezinye izinto, angithinteki. Uyabo, ngagcatshwa ngezinye izinto, nginezinye iy'nhlanga. Yabo, zikhuluma izizwe zithi qaphela gadake, ungase kube nengozi, bafuna ukukuhekha. Uyabo, ngizofona ukuthi hhayi njengoba ufona nje hawu lutho, akayenzeki lento oyifunayo, ayenzeki lento oyifunayo. Izizwe ziyasiza kakhulu, izizwe abanye baye bengazi ukuthi yini kuthiwa izizwe, nani kungani kuthiwa izizwe. Angeke ngize ngingeneke ngijule ukuthi izizwe kusuke sikuhlangane kanjani, kodwa ke kube ziyilwane nje kakhulu, lezi ey'hamba ibanga elide, nalezi ey'kwazi ukununga, lezi ey'kwazi ukukhokha, nalezi ey'kwazi ukuthatha into esekujuleni. Yinqe nje liyangena lapho, uthola ukuthi mhlampe impisi nje ikwazi ukuthi isheshe izwe uma kunento ey'nyama engase iyithole, iyezwa ilala ingadlile, iyezwa uma wathola ikhanda layo. Uyabo, thothi kuzofakwa izinto ey'thile, amaphathi athile empisi, kunenyoni enamandla kakhulu wabo kuthiwa yini inqulunqulu. Uthothi uzovela ukhiphe lapho ulimi lwakhona, uzokhipha nenhliziyo yakhona. Uyabo, uthole inqe lezo zinto lezo, bese siyayigaya siyisebenze, sihambe siyivuse ngendlela esiyivusa ngayo, bese lento lena ngesikhathi esikugcaba ngayo kufanele uma siyigcaba nayo sezikhona iy'nkamba, amagobongo wadlile ukuthi lento ikwazi ukufike ihlangane ingashayisani, ufike kuphakame lento le, bese uyasebenza. Umuntu uma engena lana bese uyamtshela 1 2 3 kunje. Uyabo, ake ngikhulume ngaleyo kuhlola kubizwa amagama, kubizwe neminyaka nani. Mina umuntu uma engifonela mhlambe efuna izizwe, ngiba nje specific ukuthi no, izizwe enginazo zisebenza kanje. Iyodwa inyanga engangiyizwa nje, ngangisasebenza ngamakhandlela, ngingakabi naso isigodlo, mhlambe ngabo 2015 2016, uthothi ngilalele nje umsakazo inyanga ukhehlelezi laphayana mase emsakazweni, umunye uzoza kwethu olaphayana Everelem, uma ngabe ehlolo bekuyena bejwayela lento yokuthi ebiza amagama, ebiza iminyaka, ebize izinto ey'ningi. So ngeke ngithi-ke mina-ke abantu abangalandeli mhlambe lana nje
ku-YouTube uthola umuntu useyahlola kanti lento uyayifake lento nizobulawa abantu bazonibulala abantu. Yenza into esezingeni lakho, ungafake isiphiwo somunye umuntu, ungafuni ukwenza ukuthi isiphiwo somunye umuntu nawe unaso. Umuntu waqe khona nje inkosi yami ngangambuka unesiphiwo umbuka nje, kodwa manje uma usuthi ulandele i-channel yakhe hayi usefuna ukuzenza umuntu thizeni ngokuhlola, mncane kakhulu ngeminyaka nje, mncane kakhulu. Angiyaye ngibakhuni ngimkhuze umuntu uma ngabe ethi no ngifuna ezenza njengezikabani bese ngithi anginazo ke lezo. Bethi umuntu hayi ngifuna into eyenza njengekabani ngithi anginayo ke leyo nto leyo. Mina ngikwenza into yokuthi nabantu mangabe wenzela into abantu bengabe sebethi abantu hayi wena ushaya, uyabo. Akufuneki uma ngabe wenza into bese utarget ukuthi ufuna ukuba njengobani, uyabo. Kanti mina ngikufakile into iyasebenza, wena ngenxa yokuthi utarget ukuthi ufuna ukuba njengobani ngeke leyo nto izisebenze, uyabo. Kunabantu esibafaka izizwe inzima kabi thina lana sikujikijela izizwe, uhambe uyohlola uhlolela abantu, uphinde futhi sikunikeze izinto zokuthi bengene abantu ube right, uyabo. Thokozani-ke bogogo nomkhulu, umuntu mefuna nje ukuhlola sithinte sikulekelele sikugeze ube kahle, ukwazi ukuthi uhlolele abantu. Sinazi izizwe siyabafaka basiyayigaya izizwe, siyabafaka abantu izizwe. Mina ngifuna ukuthi ngikusabe, mina uma ngeke ngakunikeza into ngifuna ukuthi ngikusabe ekugcineni, ngoba ekugcineni kokunye khona abantu abangeke becebe behambe ngayimoto ezinkulu, yabo. Khona bangayiphiwe leyo nto, abaphiwe ukuthi bebe nomuthi nje, uyabo. Ingakho kuthiwa umuntu ubona umuntu inyanga, kuthiwa inyanga kumele ibe nalokhu egijime khona akusebenzi. Usazophinda futhi egijimela ispecial kungamsebenzeli into yakhe. Thokozani-ke bogogo nomkhulu, ongasebenzi engifonele, sibonane ngoJanuwari. Thokozani.